phandla nangumateksi ubona nazo into zakhe. Ukuthoka usali umhla ka3 namhlanje Saturday 3 January sekuJanuary nyaka omusha bomateksi sizekabi waluke egcine ngale yalona khumbula leya boss leyana evusa yeyithi nakho kunye kuthengile lokho sisazoyiveza iliphi asakhiphe nje kahle izinto ezithengile imateksi ebona umsaka afake lana zingaluntuni izinto zami zingamoshakala sobheka lama receipt imateksi izidingo ngathi bese yilo asezinenkinga futhi abona isiliphu sakhona sinjani kodwa ngibone lentombazane ewukheshi ifike sifaka amaphepha ngicathi bese kuphela amaphepha bona phezulu sidabuka kabuhlungwana yabona ukuthengile umateksi bandla ubona ushukela lona ngathi ngikhiphe lana ushukela ngathi umateksi ungaxoxa wengisenzela nokuvuka nami eParish ubona ushukela nawo khona uzobe usawota uthengisawota umateksi usawota wakhe usathenga nelo usawota wakhe umateksi athenga ne-Lucky Coffee le 3-in-1 uyibona le 3-in-1 kuye ne-coffee yakho umateksi vele-ke lana ushukela wenzela uthini avuke ngaParish nje bathi senayo irama yakhe evuke ngaParish kodwa manje sazopheka lo phithokhi noma izinto ayithengile mhla ka3 Saturday 3 January uthi sike size kuma-receipt la sikhona yabona lokhu ithokhi phezulu la besiphela lo angazi phela no-ink wangabonakala kahle yazi kubonakala ngempela kodwa nakuphezulu bayawazi-ke abantu njengenjwayelo ithokhi phezulu nakho kubonakala kancane 14 athi uyakhumbula ukuthi R14.99 number 2 ilo ithokhi lona number 2 kodwa sikhona lesi sithini lesi sincane kanje sichazani lesi sichumeka nalesi ngabathi wabona sichuma la kodwa bese kuphela amaphepha bandla ngibona le ntombazane kuphela amaphepha ngokwangcono izochaza kahle kuphele nje la uyifakile amaphepha ethilini nakho phezulu nakho times rainbow ithokhi 1 kg R14.99 okuyilona nawo ithokhi R14.99 bese kuzoba number 2 kuba white star lezimili 1 kg R14.99 nawo high star singelo high star umateksi una high star wakhe ngibona ukuthi le receipt iqhumeka kanjani sadlula sathini khona okungabonakali ngiyini manje leyana engabonakali bese zoba Nescafe nayo sibona lapha kuza R6.99 lo into u6.99 olusawoti kusho lapha na ngo6.99 ilo sawoti lo sawoti ya u6.99 lo sawoti i-Sunsalt lo sawoti u6.99 receipt iqhumeka kanjena ibamba nje umateksi bese kuzoba Nescafe Coffee 18 gram 3-in-1 nayo le khuluma ngayo 3-in-1 yabona 3-in-1 nayo 3-in-1 Nescafe uJanuary manje siphumile kotshwala bona sike izinto ezibisigazi manje iyona u3.99 kuzoba check phakethe lokho kulona 12.99 ilo shukela lo ungabonakali kahle ngathi sebabona abantu ukuthi ilo shukela lo ungabonakali kahle la kulokho la kuqaleni emva kwa6.99 lo shukela ngobani wona u12.99 noma R11.99 ngisazi kahle kodwa nazi-ke sehla kathi lezi zinto sathi zumalini sezizonke at R54.25 yabona abantu mabebala lana R54.24 Saturday mhla ka3 January nakusize kuyisikhathi bayona beku19 second 11 minutes after 8 mhla ka3 January yabona 3 January okay
sebephila abantu amadirisi nje sakancenge kanjena. Hhayi, kunokuningi akusafanele akwenze lapha kule nto zakhe, kule mali yakhe, wabona nje kuleya mali, kodwa nje hhayi akanankinga umadirisi. Khona kufuneka akwenze, khona kufuneka kwenzeke ibhalansi bese iyalingana. Manje ibhalansi ayilingani, yabona umadirisi ibhalansi ilaphadla njengoba yesho kulezi mali zakhe ezi-online nalasebhenki. Isitatimende sasebhenki nalesiyana ayi azi-correspond, wayibona. So kufanele lo ntunje-ke umadirisi kufanele azame nje ukuthi lo ntunje atry nje nokureconcile, yabona, kufanele ngireconcile ngilo ntunje ngifikise, akufuna ngiyifikise lento, ngiyafikisa kahle, funa ngifikise ilingane ibhalansi. Maka yalingana nje ibhalansi, hawu ingena same day futhi imali. Maka yalingana nje ibhalansi ingena same day. Manje ngizama ukufikisa lokho-ke umadirisi, uzokaqale-ke ya Monday funa aqale azame ukufikisa lokho, yabona ibhalansi ilingane, lezi imali ezithi zakhe ay'bonayo naleyasebhenki. Kodwa okuningi kuyangena njengoba ngithenga kanje, kuzongena nalokhu, kuzongena, kodwa manje ibhalansi jike inga-correspond, funa ku-correspond ibhalansi i-difference, ithi ibhalansi difference, wabona, funa ngifikise lokho. Ya iyavela futhi nophawu olushoyo ukuthi ya inayo ingozi lapho, danger, yabona, uyavela lo ukuthi kunengozi lapho, funa ngiyifikise, funa ngifikise lokho, yabona, ukufikisa lokho nje, hawu imali yami yalunga noma inini. Hhayi-ke thenge kanjena umadirisi mhla ka-3, soke sibone bandla, soke sibone uzobuyisa amandla lana. Cathi uzodla live namhlanje umadirisi, khona uzokavele naye ukuthi wakhekeni njengoba kade kula maholide. Sagcina-ke leya vosi-ke, khumbula nayo isekhona leya mpupha, khumbula la yathenga ivosi nelona, ayithenge le vosi yakhe nelo lapha ko-Waterloo, uyikhumbula le, nayi neno-rocks, nayi le star lezi sekhona, ngithi wabonayo. Lokhu agcina nje ukupheka ipapa naleya vosi, akazange sayisebenzisa. Ipharishi bengakalidli, nerama yakhe isekhona futhi umadirisi, yabona, Derico sekhona irama yakhe, yabona, ayibopha nje kamnandi, ibophile, ngasho ngithi sewuhafu. Uzokayivukele ngepharishi-ke nje kusasa. Cathi njengoba uwekithoki ulo ntonje, athi izoshoda ishebo vele, yakusasa njena isonto uvuka ngepharishi, nasemini edle ipharishi ayiklina vele ngalo, bese nangomsombuluko futhi avuke ngepharishi umadirisi, wabona. Bese ngoLwesibili uyaphuma phela uyodayisa, Lwesibili lashisa ilanga, funa uyodayisa ngoLwesibili. Ikusasa ipharishi, kodwa uzodla suthe namhlanje, wabona, uzodla ngesuthe, bese kusasa futhi evuka ngepharishi, ekuseni nasemini adle ipharishi futhi, msombuluko futhi kube ipharishi. So uqala kadayisi, ubona-ke medayisa-ke ubuya nani ntambama umadirisi, wabona. Kodwa nje uzodla ipharishi nakho, awuthengile-ke manje umadirisi, uzodla ipharishi nje kulezi nsuku, kusuka kusasa ipharishi nangomsombuluko. Okay, abaphile sebephila abantu, uzokadlelana-ke umadirisi, sabekile manje ukuthi achuthe la. Abaphile sebanza mhla ka-3 January. Okay, umadirisi-ke ngizokhumbula kuleya vosi leyana, leya vosi khumbule sithe uDisemba waya ka-14 endlini encane. Njengoba edle leya vosi, kwadla leya vosi bandla, ekwayidla kakhulu ngempela, wasutha ngawo mhla 31 ebusuku. Wathi sekhumbula wayeshilo umadirisi ukuthi ugesi awukho, uzobuya ngo-9. Awabuya kugesi, wapheka manje umadirisi, wapheka kwaze kwashaya bona nje olona. Ya kwase kuyoshawa 11, ngoba phela nalo lipapa kwafuna ngiphekisise nje kahle. Kwase kuyoshawa 11 sekuvutha lokudla. Awadla umadirisi bani, seqedile wadla. Hawu, wathi kusuka nje lokho indaba yalo nyaka kokuqhunyiswa kanjalo, sekuqhunyiswa. Hawu, khona nje lapho ngo-1 kanje intathakusa, ngokuyingakalali umadirisi. Hawu, usaxokozela isisa, ngibona phela wadla kakhulu inyama yevosi. Xoze futhi waya endlini encane. Futhi mhla ka-1 useyile-ke kule nyanga uJanuwari, waya mhla ka-1, waphinda futhi izolo bekumhla ka-2, uyile futhi izolo. Kanti umhla ka-2 kusho sekabili kulo Januwari endlini encane, wabona, sekabili umadirisi. Hhayi, baphile sebephila abantu, baphile sebephila, it's right. Yebo, kusewona bandla, kusewona umhla ka-3, wabona-ke lezi nyawo asezi-right futhi nazo, yabona-ke ukuthi usafake leya no-rocks, wakhumbula ukuthi wayithenge le yenkomo. Unqenile vele ukuthi ngoba iseningi avele afake yona ewu-2 le yenkomo, yabona, seku-right nalana, nalo phuthu lakhe umadirisi, wabona, usalibonda, yabona iphuthu lakhe. Hawu, usazolibona, salibonde kabili, yabona-ke. Hhayi bandla, yabona futhi iseliningi impuphu yakhe umadirisi, uqedele naleya, yabo nayo futhi, konje uyilokhu nje uyifake la, ayincane, uzokwazi ukuphusha ngepharishi ngale, yabona, iseningi, uzophusha nje ipharishi, kusasa lenze kabili, nangomsombuluko aphinde alenze, liphele-ke leya mpuphu. Hhayi-ke soke sibone bandla.
So sibona uMaDersi kuzokavele wothi manje aqala afake ikhadi, wothi uyagcwalisa ikhadi lagesi, uzokavele naye akubonakala ukuthi wakhekeni. Yabona phela sengoba ugcine ngaleya vosa, khomela ivosa ayithenga mhla 31 usagcine ngayo, akakavele nje ukuthi wakhekeni uMaDersi. Okay, baphila sebephila abantu, so right. Yebo, nangu uMaDersi, hayi muhle kakhulu, hayi muhle kakhulu uMaDersi. Ayikho into yakho, kuyashisa bona, kuyashisa, yo. Kusewona umhla ka-3 bandla, useqedile lona ukupheka uMaDersi, uselontoni usepholisile, usephakile futhi lophuthu lakho uselipholisile. Hayi, kubi. Yazi-ke enye into futhi, ngizama ukufaka leli khadi, angithi phela sinawo ama-app asebhenki, ngizama ukuthi ngifake leli khadi, ngisebenzise lona, kuthiwa nje experiencing there's a technical issues, yabona. Ngikwazi nokuthenga ikhadi uze ubone ukuthi ngenzeka mhlambe phela kufakwa abantu abasebenzisa o-Eskom, yabona. Kwabuhlungu kanjani. So sekufuna ngivuke ekuseni, kodwa phela lisekhonyana encane bengenzela ilo, ngibafuna ngenze netiye azu-2, kodwa ngizozama ukuthi ngoba zu-2 lezi group ngizozama ukuthi ngoba nakule enye i-credit isele lana sekusele ngaphansi kwe-10 le bethi ngiyayifaka. Kusho ukuthi lana isele ngaphansi kobani ko-5 rand. No, hayi 5 rand futhi ngaphansi kwa-3 rand. Kodwa ngalenza itiye, ngikwazi ukuthi ngenze itiye ngalo. Kusasa ekuseni hayi funa ngivukeke ngivele ngiyolithenga futhi, yabona-ke funa usuke nekhadi ngeke sikwazi ukuthenga online lana. Yazi sihluke sinjani. Okay, hayi uMaDersi bandla kusancenga bandla. Uzodla live-ke futhi namhla khona uzobonakala, ubona muhle futhi kumanje engakahle. Meqeda zona lezi nyawo uzoba into enhle kakhulu. Uzodla live manje sangena lapha ku-TikTok, uzomthola u-live uMaDersi. Kwaba buhlungu ukuthi ngifake le khadi alingeni. Sefuna ngivuke manje. Angithi bengiyothenga nasekuseni, ngazi ukuthi ngizolithenga la kumina kuma-iPalm asemabhenki, wabona. Ngabe ngiliphathile phela. Sefuna ngivuke ekuseni ngiyothengana namakhadi manje. Awuyazi, uyabona-ke u-Eskom ubheke singalontondi, umuntu angafaki abantu igubhu abasebenzisa u-Eskom, uthothini masithenga thina kukhuphuka umuntu, akukhuphuka u-Eskom, yabona, ukuthi kukhuphuka umuntu. Ayifuneki into ekanjalo. So-ke nje madoda, kubi nje beshilo-ke uMaDersi ukuthi usazama bandla, funa afixe i-difference kulezi mali zakhe, ubona. Hayi inkinga izolunga ngoba njengoba ngithenga kanjena futhi ziyavela nesiya lontunjana, isiya auto approve. Angisayenzi into engiyithengile, isivele izenze yona lapha kuleya online yami engisho ukuthi nale mali bengiyibona, sizenza yona isho ukuthi ngithenga into ekanje. Athi kuqala bekufuna mina ngiyi-approve mina leyo nto ukuthi ngithenga ukuthi uma kuyi-credit noma kuyi-debit card purchase, yabo. Siyazenza-ke manje i-debit card purchase sivele ithi auto approve, yabona. So kufanele ngifixe mina i-difference ukuze kungene le mali le engiyibonayo. Ngeke ingene le mali i-difference ingafani ibhalansi yasebhenki, original bank account nale bhenki yangalana online, yabona. Kufanele ifane ibhalansi. Bayangitshela futhi nabo bathi ifana ibhalansi bese le mali le bese ngiyayireconcile le mali, ithi reconcile, yabona. Funa ngireconcile le mali mase kodwa i-difference isi-right, wayibona into kanjalo. So nje hayi, kodwa mina ngithuke-ke ngise-happy nje namanje, ngise-happy. Wayesho nje uMaDersi ejabula ukuthi imali zakhe betshela ukuthi yena phela leyo difference izolunga emva ko-10 days. Hawu nakhu-ke bandla siyalontonje, siyangichazela futhi funa ngifixe lapha, fix, yabona kulo kodwa ngizolontonja, ngizozama. Hayi khona futhi nenye plan engiyicabanga, Monday nje kufanele ngiba-email, mhlampe nabo futhi bangangisiza abantu abasile abangeba lona bafune lutho kumina. Ngizozama ukuthi ngi-email, wabona, bangilungisele i-difference uma kuthi kanjani, ngoba isiyalo hayi akusekubi njengoba isithi auto approve into engiyenzayo ebhenki lami, yabona. Ayisafuni mina ngingene, athi ifuna ngingene mina bese ngifaka i-password ne-username, yabona, bese ngiyasho ukuthi kwenzekeni ngale mali, yabona. Ngichaza uma kuyi-debit card purchase, uma kuyi-credit noma kuyibani, transfer between account, yabo, into kanjalo. So-ke nje uMaDersi-ke bandla, cathi Monday yafuneka ngi-email labantu ngoba njengoba ngizongena manje ngingene lapha ku-TikTok. Hayi kulo lontonje ngoba ulambile manje ufuna lahle, kodwa ngizodla live bandla, ngizodla live. Uzobona uzokheka into enhle futhi ngaphezulu, yabona-ke akhiwe uMaDersi, ncama ukulamba uMaDersi. Hayi akahambe wagcina ngaleya vosi, yabo, leya vosi
Iyona le makhe into enhle kanje. Uyabona-ke. So nje beshilo kumadeksi sasiparish, sasizoncenga ngeparish bandla. Ekuseni iparish ngoba phela isheba ngithi angingenazo. Ngisheba ngingabi nefriji, ube nefriji ngabe ngithenga nje ngishebe ezingilastayo. Ngabe ngithenga zona lokhu talkie mhlampe nephaphu yayo ingalungi. Ngabe ngifake efrijini uzoze manje ngingafriji kufanele ngilungise ifriji. Kodwa izolunga-ke bandla le mali zami abantu bangathuki abalandeli bami. Bangathuki izolunga nje. Kodwa phela ngingathatha isikhathi. Hhayi kodwa njengoba sengicabangile ufuna ngi-imeyile labantu ngeke-ke ithathe isikhathi. Kodwa bangizenzela mina ngiyabona ukuthi ngephasika ngashaya. Ngashaya nephasika ngoba ngithi fix. Ngiyenze lento kube khona amalona enzeke kabili iyangitshela futhi kunama-transactions enzeke kabili. Uyi-delete eyodwa yabona sengikwenzile nje nalokho. Yabona ngiyazama kodwa hhayi ngiyabona ukuthi kunzima. Ya phela kona vele izinto ey'-right lezo engasho ukuthi umuntu nje avele asuke nje umuntu ongazi lutho afake imali. Hhayi ngiyona ngiyayithanda nami. Ukungena kwemali ukuthi kube nehibe. Okay, hhayi-ke sobonana uMaddosi akangene live kade abagcina abantu akangene live. Okay, so right mhlaka 3 namhlanje, mhlaka 3. Useye kabili njalo waya mhlaka 1 iy'ntathakusa eqeda ukudla leyavosi waya endlini encane waphinde waya nayizolo. Uyile bandla nayizolo. Okay, hhayi baphinde sebephila abantu sobonana so right.